Nje bazalwane kafishane sivule uLeviticus 27 uverse 30. Amen. Akulula ke bazalwane ukukhuluma ngemali, but ke siyathemba kuNkulunkulu. Amen. Amen. Leviticus 27 uverse 30. Amen. Amen. Nokweshumi konke kwezwe, okwembewu yezwe noma okwezithelo zemithi, kungokukaJehova, kungcwele kuJehova. Amen. Ngizokhuluma nje bafishane ngokweshumi, i-tithing. Amen. La sifunde khona engifuna ukuhighlighta ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu okweshumi kungo kukaJehova. Amen. Futhi kungcwele. Amen. Hallelujah. Phatha amafoni abantu besendele yami. Amen. Yes. I-tithing, it is the Lord, futhi kungcwele kuNkulunkulu. Amen. Amen. Thina njengabazalwane, we have no business, amen, ekusebenziseni into uNkulunkulu that has separated it for himself. Amen. Amen. It is sacred to the Lord. Amen. Hallelujah. We have no right to eat what is not ours. Amen. Because lisho njalo izwi likaNkulunkulu lithi kungokukaJehova. Amen. Amen. UNkulunkulu has set it apart for his own purposes. Amen. Who are we ke bazalwane to ruin what the Lord has set apart? Amen. Amen. Okweshumi okukaNkulunkulu, akusikho okwethu. Amen. Hallelujah. He has set it apart for his own kingdom. Amen. For his church. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu makulethwa okweshumi kusiza the servants of God, kusize iy'ntandane, kusize abafelokazi. Amen. KungokukaJehova futhi kungcwele. Hallelujah. Asifuni ukuthi sibe yilabo elithi izwi likaNkulunkulu bayamphanga uNkulunkulu. Amen. Njengokusho kuMalaki u3. Amen. So uNkulunkulu bazalwane uyalithanda ibandla. Amen. Ingakho nje esethe apart okweshumi ukuthi uye ebandleni, ngoba uyalithanda, lumakoti wakhe. Amen. Hallelujah. Njengoba kade ngishilo ukuthi liyasiza ebandleni. Amen. Egameni likaJesu Kristu Amen. waseNazaretha. uMathewu 25, hallelujah, meyikhuluma about the parables of amathalente, hallelujah, lithi izwi likaNkulunkulu umaster wanika the servants amathalente ngokuhlukana, bebe bathathu. Omunye wamnika awu-5, omunye wamnika awu-2, omunye wamnika elodwa. Laba abanye abawu-2 bawasebenzisa kahle njengomaster kade elindele ukuthi bazowasebenzisa kahle ngayo. Lo munye akangakusebenzisa ithalente lakhe as umaster was has expected. Hallelujah. Lithi meyibuya-ke, wase meyibuya umaster wamphuca lo ongazange alisebenzise. Amen. Wanika lo olisebenzise kakhulu. Hallelujah. So ngiyacabanga nakithi bazalwane ukuthi uNkulunkulu uma ekubusise ngento, ungayisebenzisi ngendlela ukuthi uyisebenzise ngayo, unalo ilungelo futhi unawo amandla ukuthi aphuce anike omunye. Hallelujah. In as much as uNkulunkulu ewumngani wethu, but akusiwo ukuthi simjwayele. Hallelujah. Okwakhe okwakhe, akushintshi, akujiki. Lithi izwi likaNkulunkulu ebandleni lokuqala ngalesikhathi oPetru beshumayela, lithi izwi likaNkulunkulu abazalwane babeletha yonke impahla nani nani, bayilethe ebandleni bese iyahlukaniswa ebandleni. Haleluya. But kunalaba, kunale couple le engazange ize ithembeke. Haleluya. Lithi ladayisa indawo mase beyiletha kuba kumfundisi. Haleluya. Enye ingxenye bayibona. Haleluya. Abangaletha konke, ngoba uNkulunkulu akusiwo ukuthi simjwayele. Lithi izwi likaNkulunkulu God struck them down, bafa. Haleluya, ngoba uNkulunkulu, haleluya, okweshumi kungcwele kuNkulunkulu. Haleluya. Amen. Futhi kungokwakhe. Haleluya. UNkulunkulu nje unjalo. Haleluya. Uma ngicabanga nje manje, uNkulunkulu yangikhumbuza even kulokhuzana, I think u-Uriya mfundisi, ukuthi wayezama ukusiza umphongolo, ngoba uNkulunkulu elithi kaNkulunkulu God struck him down, naye wafa. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu unjalo, ngisho esithanda. e-just, emuhle enjalo, but he is still God, akajayelwa. Hallelujah. Izinto zakhe nje zihamba ngohlelo. Hallelujah. Jesus. So Hallelujah. with that being said, bazalwane, ngicela ukuthi nje unyaka uqala, siqale kabusha. Hey, Nkosi Siqale yami. kahle. Hallelujah. Simthembe uNkulunkulu. Hallelujah. Let us start the years trusting God with all our heart. Hallelujah. Hallelujah. And start being obedient ezwini likaNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Sibe abalenzayo izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, singamrobhi uNkulunkulu i-opportunity to bless us. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Ngoba lasho njalo uma lapha kuMalawi uyachaza, kuMalakhi uyachaza ukuthi usiblessa kanjani if sithembeka kokweshumi nakumnikelo. Hallelujah. So let us not rob God of an opportunity to bless us, and let us not open an opportunity ukuthi uSathane azenzele kithi. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu, i-tithing ingcwele, bazalwane, sigcine lokho nje. Akusiyo imali, it is holy phambi kaNkulunkulu. Hallelujah. So ngiyacela nje, bazalwane, ukuthi sisukume and let us pray egameni likaJesu Kristu.